kumayo besikhulumela nje bekholo bathi izwi lakho lifana njengamadoda asiqondisa endleleni. Haleluya. Uthi David izwi lakho lisibani ezinyaweni zethu. Haleluya. Kanti uJeremiah uthi izwi lakho lifana njengomlilo ovalelwe emathanjeni. Athi uJohane ekuqaleni wayekhona ulizwi. Athi ulizwi wayenguNkulunkulu. Athi ulizwi wayenguNkulunkulu. Athi konke wavela ngaye. Ngale kwakhe akuvela ngalutho kuwo konke akuvelileyo. Father, speak to us. We invite the Holy Spirit of God, the guider, the director, the comforter of our life. Let us all clap hands for the Holy Spirit of the living God. Shaizana, Salomon, Shaizana, Salomon, Shaizana, Salomon, Shaizana, Sticky the Sama Quella, Shaizana, Salomon, Amen. I shall never think of Nkulunkulu corner as a father, Shaizana, Eka, Amen. See, Nashala Pants. Nashala Pants. Ngizojabula kakhulu abanye sekunoba umsindi ngizami uma iba umsindi swedanga legcineni ukuze zingaveli i-record yezona ukuthi nengane bangumsindi. Amen. Igama bazana uNkosi ngiphile Charles ngokamzobe sibongo. Haleluya. Uzalo mangiti ozalo mangcobo. Haleluya. Ngiyithanda history yami, it's very important. Baba wazalwa la endaweni yaseMthebeni, so ongakhona la around okuzalwa kubenkaba yami uthi la indwedwe. Haleluya. Uma wami wasemzinyathi uthi indwedwe nomzinyathi is the same, uyagudla ushone ngalezansi. Haleluya. Ngikhulele la endaweni yaseMlazi ngokukhula abazali basheshe bashada when they were young. Base bohlala eMlazi emzini kagogo wabo. Amen. Bahlala nesalukwazi for years and years ashona isalukwazi. Mase shona isalukwazi babaphoqa ukuthi abasuke sekubanga umuzi ngoba iyabanga imizi. Imizi lokho ibanga imizi ba decide no abamba uthola enye indawo. Base bethola indawo ePine Town. Ukhona indawo lapha ya eTwiseganda khona ePine Town endaweni yaseMaran Hill. Amen. So it's whereby engcine sengiqeda khona umatric nasengiphindile eMlazi. Amen. So ngiyofunda la University yaseMangosuthu. Haleluya. So yona ke impilo yami phela uNkulunkulu bese ngibiza ukuzoshumayela ivangeli. Ngathi nje ngiphume eBible school kumnandi, kujabuliwe nje kukuhle yonke into. Ngisa enjoy nami ukuthola uJesu kube umzalwane nokusindiswa nokuhlala ebandleni engikhulele kulona ama engizalelwe kulona. Amen. Then uNkulunkulu wasebhala igama, legama labhalwa ngisendaweni yaseTongaat. Ngisendaweni yase isikole ngifunda kusona. Kwabhala igama labhala lathi Tongaat, lathi gijima uhambe kuleya ndawo uzoqala kuleya ndawo. Then all over the world wazonke isimap yomhlaba kubona ubuka igeography kuveza umhlaba oround wathi uzoqala lapha kodwa then busu uyahamba ugcwala umhlaba. So njalo mangibuka uTongaat ade ngikhale ukuhamba khambeki ngoba indawo yami la wathi uzoqala khona. So iTongaat ngi-expected fana ngithola umfazi by the grace of God sengamthola khona la. Amen. Angifuna imoto ngenhlanhla imoto ngaqala uba nemoto khona la. Haleluya. Qala uba nomuzi khona la. Ngithola ingane touch and somewhere khona la. Angibale ngayithola before ngisho ngithole la after marriage ngathola ingane. So yonke into la uNkulunkulu ubuvuma ukuthola uNkulunkulu kunesibusise kulaleleni uThixo. Amen. Awukwazi ukulalela uNkulunkulu angakuniki lutho. uNkulunkulu umnakekela nomlalelile uyakubusisa. There's a reward yokulalela ufuna uThixo. Can you imagine mangithi ngafika la was young. Kade ngiyisombe sama was very young uma ngifika la. Ngishumayela ivangeli around ahlala endwedwe ahlala ko very akukho la ngahlalile khona ahlala ko ndwedwe ahlala mona everywhere ngihlalile. Sengihlala kuma suburbs. Amen. Kodwa ngisuka ngakagwala ngijondele kombhaya akukho la ngazange ngihlale khona. Futhi ngifike ngibe comfortable ngoba
umuntu wabizwe inkosi abizwe uNkulunkulu ungahlupheki. I always want to emphasize that because akusiyo wonke umuntu obizwe uNkulunkulu kade ehlupheka kubo. Amen. Uthi umuntu kwahlupheka ngazalo uma wangishiya ekhaya besingenalo utho ngase nje uNkulunkulu angikhethanga ukuba ngihlupheke. Amen. Isemoyeni wami engangenako ukuthula. Ngangihlupheke emoyeni kodwa enyameni nganginomama nginobaba nginabafowethu shanga umuzi sithabathaba. Sasazi ukuthi umuntu odla ujam nepeanut butter into abantu abahluphekayo. Sasidla ama-fish finger. Eggs. Okay, all right, that's one of my conflicts. But ngenxa yevangeli. Amen. Hallelujah. Ngenxa yokuhamba ushumayela ngafunda ukuthi ujama umnandi. Nepeanut butter iyadleka. Ngafunda futhi lento yokuphila kamnandi uyakwazi ukulala phansi uyakwazi abanye abantu bakubukele phansi bangathi into ethithi zayi useless umuntu noJesu. Amen. Ngafunda futhi ukuthi umushumayela awuthande oba wonke abantu. Ngifunda endleleni noma ungenza kahle khona bakuzondela ukuthi wenza kahle. Bakuzonda ibhadi ukuthi uyabacheka wenza kahle. There's nothing wrong wenza kahle uyabathanda uyabakhulekela uyabahambela uyabanxusela uyabathanda bakuzonde. Ngafunda ukuthi umuntu nje umuntu ngifunde lonke into engiyifunde endleleni yabo nje nangu basila sizonithanda khona bazosithanda khona bazoshabulela khona bazogcina bathi sistefe. Samzo umuntu oqala lapho uzozonda iboyfriend yakho ngoba usutsho usindisiwe isizonda. Mhlawumbe umuntu ozozondwa esibili kini. Sothi uhamba nalabantu abasindisiwe sizweka amadlozi. Ngekusahlaba wena. Uqala isizonda isizonda umndeni wakini. Lento esayithola akusiyo into ozomba ufuna uthandwa. Amen. Hallelujah. Uthi umpostoli Paul izwi lesiphambano lubula kwababhubhayo. Kepha kithi esindiswayo lingamandla. Izwi lesiphambano lubula kwababhubhayo. Kepha kithi esindiswayo lingamandla. Lento umuntu ayizwa ukuthi amandla. Umuntu othe bethatha uJesu washiya yonke into uyawezwa amandla. Kodwa ushebaka awubuzi ubumnandi bevangeli. Hlobo. Awulizwa hlobo. Ngoba buye enkonzweni uyayela bungathanga ukuyabuthana kweboyfriend buye ekseni ukhona. Awuyakulizwa. Futhi ngathi ubuJesu awuyinhlobo ezulwini. Yakuye. Lento inzima ifuna uhlukanise. Hlukanisa nabazali, hlukanisa neboyfriend negirlfriend. Kade usujwayela ukuba negirlfriend. Futhi limnandi kakhulu mazo lihlolisa nabangani. iBhayibheli umnyama nokhanya hlangana. Into yokuqala lento ihlolisa nabangani. Fanele ube ne-choice. Ipero zihamba zodwa. Obheka eminyango ubona inyoni kuthiwa isipero zihamba amajuba ahamba wodwa. Omayina bahamba bodwa. Nokhozi lihamba lodwa. Laba nohlobo njengalo nalana ke ekholweni laba basindisa insindise right bamba bodwa. Usibona ngani usukhola kanti ubona uqaluko awuyihlulela uzihlulela wena abangani bakho abasakufuni wasengixoxa into engafani. If yakwazi uba nomngane osabheda nawe hayi awakho awudingi iBhayibheli oyibone ukuthi awathanda uqala. Fanele umngani wakho angafithi ngoba ilanguage oyikhulumayo ihlukile. Speak about God, khuluma ngezulu, khuluma ngento ezulwini, khuluma into epositive, khuluma ngomshado kanti khuluma ngomkipiti. Ukhuluma ngoboyfriend, ukhuluma ucabanga i-cross night. Wena ucabanga i-cross night ngenkonzweni. Yena ucabanga i-get together. Sophuza kuphi? Amasavana kuphi? Wena umivani ngahlukanisa nomngani wakho awukholwa. Umuntu oqala obeyisisa sakho your friend. Uthi uJesu bengifisa kanjani ukuba lo mlilo
usukehlile uzohlukanisa umama nendodakazi, umama nendodana. Kodwa ihlolisa ngisho nabazali hlukane ekhaya. Uthi lento yena isahlangani. Uma samthi awuthola kanhlobonhlobo. Bonke abantu abangani babakudala awukazi unuke. Soqala isisa sakho, kuthiwa isisa sakho kuyoba bendlu yakho. Uma ngithatha mina ivangeli imistake ekhaya ngithi bathi ngiyafika ngoba bathi ngiyabanukela. Ekhaya bathi ekhaya caba uma usindisiwe baba asindiswa. Baba lento yami engayisho akafuni ukusebenza lo. Because ngivila. Kanti uNkulunkulu kuma nami uthi hamba abantu bami babhubhe ngiyokuthola ulwazi, go and preach. Hamba ushumayiswe. Ubaba edenge uzokholana. Uzotholana. Uma umshumayela. Abazabaleka amaseke kusho baba uzotholana. Uyoshada kanjani? Umuzi uthatha aphi imoto uyithenga? Guess what? Dashada. Amen. Leli vangeli leli langitholela imoto. Leli vangeli langitholela umfazi, futhi awumfazi isidududu kuyibona ukuthi serious. Esanga umlenze ubona lo serious leg. Isu masalikuzama. Uma salikubusisa lelishaya. Likide serious. Kodwa lento kwabantu ababhubhayo abayisihogweni yikula, isicefe namakhorasi. Abantu abakhala njalo kufuna nemnikelo kufuna yonke into isicefe. Kodwa kuthina isimo sonele ngamandla. Kuzo lento uyithola uba nokuthula ngaphakathi. Angazwa inkhuluma ngale nto phela kasho nayo la. Izothi nakutshela ukuthi lento izokuhlukanisa lento 1 2 3 no bosom friends nizohlukana. Mawuba oyedwa uzothola uJesu uzohlukana. Ngoba nizokhuluma ilanguage engafani. Manje nosibuso umbona nje onomboma sibabona nini the worshipers. Uthi lo manje usibona ingane yami izongivala nje ebusuku. Sekuhlukile sekukhuluma engafani. Language. Language. Asifunde like this. Romans chapter number 3 verse number 23. Abase Roma chapter number 23, chapter number 3 verse number 23. Let us follow John chapter number 8 verse number 1 and 11, then I will pray. Mangidlula ngoba ngibonile ukuthi abangani bayasala. Lento umfethu okuthi igama lakho utsapela umotsirili uma ngisanda ukusindiswa ke lapho nta yisho. Awuthi ngipho omunye okhona osindisiwe kulabo bakade bakhola. Wathi umuntu ushumayela, ukwadudumisa, ukwaduthandaza, wajatshulelwa wokhala. Aphathe kahle. Mabe kuncoma ungajabuli. Ngoba uthi izulu akujokozi nawe. Ngoba uthi udumuliye kuwena, udumo fanele ethika. Wathi umuntu ushumayela, kwenzeka imangaliso wabhuquza abantu phansi, wacula kwahayizwa bethi wazi wacula ukuthi akusengina but is God. Apostle Paul wathi adevusa abantu abafile benza imangaliso bathi abantu bakhe lot wathi singabantu njengani. Lento ofuna ukunqona is demonic. Ufuna udumuliye kuwena. Amen. Hallelujah. Ngeke sincome, ngeke senze lutho uzoncoma izulu. Umqhele wakhe awukho la, but it heaven. One, uzohlukana nabangani very soon. Uzohlukana nabangani ngaphandle uma nizoba inyoni ezodwa iba majuba. Ngizozonisa ukuthi konje kuthiwa tifuna iProfessor Roman 3 verse 3 uthi wona ucabange ngoba sengikhuluma ilanguage efana uzoqala uzoyibone futhi nawe uma uzobafuna namantombazana even esontweni akhonza njengawe nasesontweni bufika khona uzobabona abathi abakholwa nje laba. Uzozwa umoya wakho ufuna ukuhlangana nalo. Kanti khona into ephikisa naye uyakhonza kodwa umoya wakho uvuma ngoba akholwa kodwa usesontweni ngoba isonto likufaka ezulwini. Ufuna umuntu welanguage yakho. Sengibone kakhulu most of the time ngicela unisherele abantu baba demonic ngendlela efana kubo umoya owodwa. Angithi yabo futhi baba nomuntu kubo umoya njani? Nasesontweni bakhona laba abafe babamba bodwa.
Nabadakwayo bakholwa kodwa idawa ezikholwa zihamba zodwa. Kube khona ilanguage yokudaka kodwa ziyakholwa. Esontweni sikhonza khona la sikhonza la. Sikhonza eMarashant International Ministry. Nawe usavana kodwa nawo Friday. Ngeke uze kulomuntu ongamsani nawe. So lento amaqembu even ikhona ngaphandle ma-politicians. Qembu nangaphakathi khona. Funa iqembu elizwini. Ngoba uJesu uthatha ibandleni. Ngeke ngisho right. Wakhishwa Israel wonke. Wathiwa nonke ngikhishwe eGibhithe neKhanani. Kwathi ukhishwe wonke uIsrael. uNkulunkulu uphela wathi ngikhetheleni amaLevi. Azohloniselwa mina. Laba bama-Israyeli kodwa bama-Israyeli amaLevi. Bahloniselwe mina bangabami kodwa bangabantwana bami kodwa bangabami. Laba abanye bangabantwana bakho kodwa laba bangabami kuphela. Futhi abanasabelo ngisho abantu bangathula imizi laba badinga imizi bangamaLevi abami. uNkulunkulu wathi abami. He chose people among people. Even the church kunohlobo kanjalo. Kunohlobo kaNkulunkulu angavumi ngawo. Angaphuza lo kodwa kwena angavumi. Athi akabhoni ungaphuzwe. Angafeba, angabanjwa futhi ngimbabi nathi sisimnika imali. Shumayela. Akashaka angabambeki. Uthi wena uyazama verse bhaleka kwisolezo. Noma uthi uyazama kuwa vele sibone ngawo usuyilesi. uNkulunkulu akafuni, uNkulunkulu abantu angafuni ngabo. Mhlawumbe uyilo hlobo uNkulunkulu angafuni ngalo. Musuyifanisa nabanye. Amen. You are super. You are chosen, you are different, you are peculiar. Ngifuna upeculiar. 2 Peter 2 verse 9, you are a chosen nation. A royal priesthood. Khethiwe kwabakhethiwe. Buma ke semakhela ngikhethiwe kwabakhethiwe. Nithi nizalwa nonke umama wathi nobaba wathi uNkulunkulu akakunyule wena. Vele ube yiprofethi noma ube umpriest nizalwa umama wethu nobaba wethu vele uhluke. Bosi izulu vele akhetha. Bakhona kunibafunda babonesi babodokotela futhi nje wena into yakho umele ukushumayela ivangeli. Bathi use awukho use this nithe nizalwa ndawo wakhethwa. Nawo basonto bayasonto nasiyasonto uhluke ngani nathi ukuthi mina ngikhethiwe umehlo ukuthi mina ngichosen. Amen. Umuntu okhethiwe akafani awenza intando yakho. If you are chosen, wenza intando yalo okhethiwe which is God. Ngiyezwa namhlanje khona abantu who are chosen. Lezi inhlupheko ezingaka zakho is because you belong to God, you don't belong to anybody. Khethwe izulu akhiwe izulu. Khokhelwe izulu. Fudunyazwe izulu. Amen. Uthi makhaza netha ulala njengokapi ngathi uyagula. Futhi uma uthatha izandla ufake emathangeni uyogodana. Wethwa. Manje ngedudulu zezinqe ngayo eduze kwa. Kanti ukuthi ukhethiwe wena. uNkulunkulu afuni nawe. Belong to God. Khethiwe. Bayeke bakonywe. Ababe namadoda abadala bekhona. Musukuzama wena. Uzothi uyazama ushone. Because you belong to God. You are special. You are unique. You are peculiar in English. You are different in English again. You're not like them in another English. Fun now. Nangiyazazi lo bafundi babekhona. Angicompete namfundi noma afebe 1000. Thombo akushumayela wena uthini ngathi anginendaba ngihlukile ngayo. Yena uyakhuluma manje amemeza asifana. Asememeza ngavela shi voice box. Quleke. Nangiquleki. Angifana umuntu ngikhethiwe. Angikho nje kwi-competition ngoba akekho umuntu oyokabe khona noyozama uba njengami. Uzwane khamba mina ngoba ekuphelile. Hlukile nje. Angizami nokusenza umuntu ngimina nje. Nje. I'm different. Peculiar. Read the word. Bingelela koma. Pamela ngazi phone yakho yenzeni but it's not recording anything.
I'm sorry. Never even start. Amen. From the verse. Yo. Romans chapter 3 verse 23. Romans chapter number 3 verse number 23. Ngokuba bonke bonile basinyelelwe ikasimulo kaNkulunkulu. Verse number 24. Balungisisiwe ngesihe ngomusa wakhe ngokuhlengwa okukuKristu Jesu. 25. Umusha 25. 23. For all have sinned. Ngokuba sonke sonile. Say neighbor, all have sinned. Nje sonke sonile. Sonke. Sokumfundisi kuyaphansi. Sonke sonile. Nje ngisho ngizalwa ngathi ngizalwa ngazalelwe soneni. Sonke sonile. Basikelena. Ngani mfethu? Lisho futhi again. Ngokuba bonke bonile. Ngokuba bonke manje madlala abantu. Awukwenza ngathi uyisona esikhulu. Sonke sonile. Ake kwaza ngona. Zazalelwe sonile mzane ku-Adam and Eve. Bona in the Garden of Eden, in the book of Genesis, you were there in your father. Wawulapha kubabu wakhe kathi uAdam eona ehisithelo uEva elalela inyoka ephuma emseni. Now you were there as a seed of your father Adam. When your mother Eve deceived your father Adam, your grandfather, or now ever, ethatha isithelo esihla ukuthi wangazange sithinte ezisithathe aphinda sinika kubo indoda yakho Adam. You were there. Sonke sonile. Amen. Yes. Basilelwe inkazimulo kaNkulunkulu. Yes. Khona iphathi efina. Balungisisiwe. Lukuthone basenepa siyalungisiswa. Ubani osilungisisayo? Qhubeka mfethu. Ngesihle ngomusa wakhe ngokuhlengwa okukuKristu Jesu. You understand? Sonke sonile basiyalungisiswa ngayo uKristu ngokuhlengwa okukuKristu Jesu. So when Jesus died on 2000 years ago, you were not there. Kodwa isikhathi uJesu ethi kufeziwe. Amen. Kathi uNkulunkulu uJesu ethi njengoba umoya wami uzobuya nguthabatha, you were also there. Sonke silungiswe uJesu. Angisho lama verse bese sibuyela ku number 23. Ngicela seJohn 8 verse number 1, 2 and 3. Then sesiyayivala go number 23. So when I get verse when we come back. If it's not vala bengiqala ngesovala kalo wona wabona imovie fika idlale iphele bese kuyima iqala phansi. So nami kuyi movie asiye lapha John chapter number 8. Umuntu oyithanda iToro ba umoya wami ufuna ukuthi mina sin no more. Kwabe uzobe topic yami bengizoyiphi isingisi ngithi ungabusona. Amen. Wena ususindise okhethe uJesu la oshunyaziwe sin no more. Abusona. Amen. Ngabe njani? Abusona. Phinde nje wona kodwa indaba yesona. Phinde wona sin no more. Lokutshona basenepa
Sin no more. Sin no more. Ungabusona. Mandla. Awusho nani? Mandla wethu bengisho njani. Romans chapter number 8. Oh. John chapter number 8. First of all, John was one of the disciples of Christ. John omunye wabafundi bakaJesu. And muzofunda more about Johannes' family. He was rich. Was very rich. Kwakulo hlobo onjengami. Engithi ngakholwa ngiafford andina konke. So John was that kind of person. He was a businessman, a rich man. Owabona uKristu wamthanda uJesu, wakhohlwa yonke into wafollow uJesu even though he was rich. Ingakho uJesu bese sesiphambanweni, uJohane uyena yedwa owama abafundi bebalekile nabantu besifazana. Uye lo Jesu wazomubukisisa wathi ndodana mama bheka indodana bheka umama. Because uJesu sengiyashona before nami ngizalwa ekhaya elenza imali. Because kuba kaJesu kwakwenziwa imali. They were business people. Babenza amakhabethe. He was a carpenter. Carpenter in the company. Oh, carpenter. Kodwa ngandaba kwenza amakhabethe. Wenza ibhitini uJesu. Kwenza amabhitini zamatafula. Wenza yonke lento uJesu. Ambola ndingodo nokubo shawa amabhitini wenza amatafula yonke into odro kwabenziwa kaJesu. Baba Jesu enemali. Amen. Jesu wahamba ushubela washiya imali ekhaya. So ifamily ya Jesu uMaria wayinakekeleke kahle ngoba ubaba wakhe afford washona. Awucabanga umase shona. Then uJesu hamba shumela mpenze imangaliso kodwa ikhona imali ekhaya. So uJesu banalo nomunye ngalomfundi uJohane sifunda naye manje. Amen. Ukuthi nangu uJohane babalekile but uJohane usamile uJesu elenge siphambano akasuki. Ubuya yonke into eza uyalalela noma uJesu esefa uthi la efa khona I will never leave him. Ngeke ngiyeke. Amen. La inkosi yami efa khona ngifa khona. Look to neighbor say neighbor. Ngamdedela uJesu. La efa khona. Ngamdedela. So Johannes was that person not life khona ngifa khona. Then kusathi uJesu mama bheka indodana bheka uJesu. Uthi uJesu manje sengiyahamba mina. Okade breadwinner to this house. Okade nakekela uma. Kodwa ngiyacela Johannes nakekela uma. Amen. Because uJesu uyayithanda lento yokunakekelana. Affordayo akamnakekela ongafford. You right? Lo affordayo osebenza kahle kodwa akababheke phela abangasebenzi kahle abanakekele nabo. Ujesu ebheka nani uthe mama bheka indodana bheka umama nakanani kanti noJohane akanabazali even though he was rich. Amen. Uthi Johanne noma unemali kodwa uyamdinga umama. Ngoba ubunemali kodwa ungenayo phela umuntu omade umuntu onakekela umama ube njengemento ungakwenzi ukuthi ungahambi la ungakhuluma kanje. Abafamisanga abangabathi abadinga umama. Phomisa ukuthi ngiyamdinga umama. La emhlabeni ngiyamdinga umuntu othi uma futhi ngiyamdinga umuntu othi ubaba. La emhlabeni usune-body ungenama ungenababa. Ngiyazongibuza umbuzo wathi if umama ubaba usashona khuleka ngenze kumama ubaba shona kodwa kulula kunika umuntu ozomentorisha. Athi ukuthi kuyenza ukuthi akwenziwe. Uma usungena usathana uyambalekela emada or efatha. Ngoba usufuna ukuziphatha. Usungasamfuna into ezokutshela. Usune-body ungenamuntu owazi ukukhuza. Ngiphendule futhi une-body umuntu owazi ukukhuza futhi owazi ukutshela. Oyiphethe wena. Ozilawula wena. Ngoba la emhlabeni Jesus said, mama bheka indodana bheka umama. Akube khona umuntu ozokunaka. Awucabanga ukuthi uSamuel bezoshumayela ngingekho. Uze kuthiwa lesangane useqomeni usibambana ngakho uzoba. Awucabanga uMandla bezohamba naye uMandla athi ngimtshela ukuthi Mandla angifuni ngaphelezeli ingane la ngaphelezeli ingane ebusuku. Kuthiwa niqomile ngaphelezeli ingane.
So phela zadinga ngathi ngale mhlawumbe nendoda yithono ukuthi ufuna ngani yami. Awuhamba lethike nami thini. Hayi kwakuza ngempela umthetho mashaya kanjani mabrother. Zithini? Awukho busy unamathele kuzanele ithini. Hayi futhi uzanele ngikhonza nabo etendeni my brother ngisho ukuthi ngithe ithini. Then what do you do? You are in trouble. Oyifakele wena. So uyamthinga umuntu njengoba wabo nje amuthi, "Hey, be careful. Amantombazane ahambe wodwa, abafana bahambe wodwa, hamba ulala wona hambe ekhaya. Leave them go. They got legs. Let them walk." Let them walk. Ngisho wenza imistake uthi uyobheka intombazane, uyobheka isinombomo. Ngeke ngijabule ufike nje wedwa. So usamukele nombomo ngizobheka ngizoshaya itiye. Wedwa. Ufuna abantu bathini la eceleni? Angithi abantu bazokusiqonisa la ebandleni siyaqomana. Angithi abantu bazokuthi bebona intombazane nomfana, indoda nomfazi. So ungenaba abazokutshela, utshela baba ngoba uyayena. Ukhuzo baba ukhuzeki. Thina siyakhona nje status sesiqalaza, ngabona istatus sakho nje. Uyacula nje uhamba udansa ugqoka isikete esifeza, athi musu ugqoka nje wena. Nobaba athi musu ugqoka nje, wena ugqoka nje. Indlela ogqoke ngayo ngathi kuthi ubhobhe uzuxoshwe wena. Ngoba vele iphethe imnyama suku. Noma red. So it means that so nobaba nomuntu nomma unomuntu okutshelayo okhuzayo. Uma ungasakhuzeki usiphethe uyilento ekuthiwa igama lithi it's a vagabond. I-vagabond it's a kind of spirit la uhamba khona uhamba udwanguzwa without being controlled by nobody. Wanguzula. You have no direction. A person okuthiwa igama vagabond is the devil. Utshela uNkulunkulu ukuthi we notice inqe yami uJob ukhamngaphi uthi sathana qamuke kuzulazuleni ngomhlaba. Qamuke kuzulazuleni umuntu ozulazulayo umuntu ongaphatheki. Yabo nje umandla ngoba sindisiwe manje ngisho ufuna uyohlala sekuyamphokha ukuthi hamba cela manga ngicela uyohlala. Ayacela manje ana choice. Siyacela. Ngoba uJesu mama bheka indodana bheka umama usiyana ngiyasavela nje olale ebhamshela for 2 days engashongo uma akaze uyaphila noma ushonile ngabe sezumlindele thina sazi ukuthi ukhona ndada ashona la uyacela la mama ngiyacela manje ngicela nje ebhamshela futhi uyokwenza manje kuyothanda okay hamba mntana aza kulima 25 rand kodwa busuyiphethe uncontrollable ungatsheleki. Hayi ngiyanisebenza la ngisiza baba ngangubabweni kodwa ngiyathanda ngubabweni. Futhi khona bazozike kibo baba. Khona uzosicela ukwazi uma uzombona uma alifaka libe nodaba. You need those people in life. If awunawo umuntu omama no baba usenkingeni ba awunawo umuntu okutshela iqatha alizizwe ukuluka. You will tell yourself that you are perfect but you are not. Amen. So you need someone. Uma lo muntu ungenayo osaba. Ungaja uphathe kahle. Phathe kahle. Buzo nomboma. Njoba mntana. Bani? Nokwanto njoba mntana. Ade sena bososhumana sala emgcwabeni bakhathe bakubola asilali. Uba umuntu asambe soshumana. Hey baba sikhathele amaqhoqo amshikho ugqoka itepe asambeni because you are a father. What if usifika lapha kodwa basilindele bo nangempela ngikhona. What if usilalile sangafika la? A father is someone who directs you. If umuntu engasafuna ukuphatheka, sesefuna ukuyiphatha, sesengelo ispirit ekuthiwa igama laso bamba abantu abanengabasazi wena qala ukuthola igama it's a vagabond. It's a spirit okuzulazula ungatsheli. Now oyibona nje ungasafuna ukutshela. Umuntu ongatshela umunye ngimazi igama lakho sathana. Hatshela umuntu yazenzela. Wezona yini? But even Jesus himself, uJesu wayetshela wathi uJesu wathi yonke into engenza uma yini ngithatha from the Father. I do nothing without the Father. Uthi ngizosenda umoya engcwele umduduza umuntu. Uthi na akayikuthathela kokwakhe but uyakuthatha kokwami. So even umoya engcwele uyasubmit to Jesus, to the word. But Jesus submit to God. The angels they submit to the Holy Spirit and they submit to Jesus and they submit to God. When you submit to God.
Sorry. Thank you. Dingumzali. So umzali semdinga umzali. Ashaya abazali izandla ekhambeni kaJesu.